Mbukeli wohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele namhlanje ku-episode yohlelo silungisa umjolo. Yazi ukuthi yona le channel uyithola khona la kuMjolo Show otholakala ku-YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho, izihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo. Uyangazi ngikudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. We all about fixing imjolo eminingi yahlukahlukene. Sazi kabanzi kusikwenzakalani endabeni zabo. Mase siyangena khaxa siphinde futhi singangeni ukuthi sishiye kanjalo but sikwazi ukuthi silungisa. Ukuthi nawe kuneyinkinga ezithinta umjolo ufuna thina sikulekelele ukuthi ulungise inkinga zakho kulakho longakwenza sithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ake siboneke namhlanje ukuthi siphethe inkinga zobani bafuna sibalungisele kanjani khona sizobona ukuthi sihamba sinasiphi isixazululo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Sanibonani babukeli, igama lami Sibusiso Ntshangase Sibongo. Ngibhalele kule show le ngoba ngifuna bengisize lana. Khona umuntu ebekade ntshontana naye manje ngifuna ukulungisa izinto mina naye ngoba satshotshana kwaze kwakhona ukuthi kuvelana abantwana. Manje ngifuna ukuthi bengisize kule show ukuthi ngikwazi ukuthi izinto zami naye zilunge zibe kahle abantwana bebuye beze ngasesayidini lami. Yiloko nje kuphela ebengizokucela ukuthi bangilandele yena sokwazi ukuxoxisana naye ngoba if ngizama ukukhuluma naye sisobabili and lapha singazwananga because uvela avuke ngolaka mhlawumbe kungenzeka ukuthi nangabe sebengisiza kule show ngehlisa umoya mhlawumbe understand. Yiloko nje kuphela njengoba ngibhalele kule show ngifuna bangisize ngaloko ukuthi umuntu wami sizwane kahle naye azokwazi mhlawumbe nokuthi ehlisa umoya nangabe ngimcela mayelana nale ndaba le. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Yalazi kulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Mina ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Singathanda kakhulu ukubona ukukhomenta kwakho ukuze sazi ukuthi ufila kanjani ngeshow. Akucinike lapho ziningi kakhulu nje izinto esizicela kuwena ezumbukeli nomthando walolu hlelo. Njengoba siphinde sicele wena ezumbukeli walolu hlelo ukuthi ungakhohlwa ukujoina i-membership khona uzokwazi ukuthi uthole exclusive content yalolu hlelo lolo. Ngagcina futhi lapho support ngaloko oncane onako ukuthi upress nangu thanks lapha phansi bakwazi ukuthi ke udonate to ishow ukuze sizokwazi ukuthi sikhule siye phambili. Ngokujwayelekile mase sihleli kanje we all about ukuthi silungise inkinga eziningi ezahlukahlukene sithole ixazululo khona abantu bezohamba be happy nanoma ngabe yini abasuke bezokhuluma ngayo noma basuke befika ukuthi bazoyilungisa la kwishow. But siyabona ukuthi ke i-episode yanamhlanje ihluke kakhulu njengoba ungibona nje ngihleli la iyasinda kakhulu ngoba ngisho umuntu obhalelwe ukuthi afike la kwishow asizomveza igama lakhe asisolisho kodwa sizokwazi ukuthi sikhulume naye ngoba kwakuthi abe la kwishow simumbe kakhulu ukuze sazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Kodwa ke sokhuluma naye sizwe kabanzi ukuthi kungani la kwishow namhlanje nanokuthi ke uyimiseleni ukulungisa. Khumbula labantu abasathandana noma abathandani kodwa ke thina we all about ukuthi silungise sibone ukuthi ngabe isixazululo bayasithola yini njengoba wazi ukuthi le khaya asikaze salwa nangelilodwa ilanga but we always fixing izinto eziningi ezahlukahlukene. Dadewethu usukhona siyakubingelela kuhlelo silungisa umjolo. Yebo sawubona bhuti. Kunjani? Ngiyaphila ngeza kwena. Hayi no, yonke into iqondile. Siyazi ukuthi ke uyazi ubani okubekela namhlanje nanokuthi uyazi ukuthi mhlambe kungani. Uthe nje uma ubona igama lalomuntu kwafika kuwena ukuthi hayibo ufunani lokunini. Kutheni kuwena uma ubona ukuthi lo muntu kudinga la kwishow namhlanje? Empeleni akukho kutheni ukuthi nje bengizibuza ukuthi yini afuna ukukhuluma ngayo futhi ke ngifisa ukuqondisisa futhi sikungani ngila. Okay, ukucacisile lo mfethu lo okusibhalele la kwisho ukuthi anithandani manje noma anisathandani kodwa ke kunezinto enanizenza before ukuyizonene nje ukuthi nizithole nila kwisho. Ngabe aware zonke lezo zinto lezo? Hayi cha ngabe nginamanga ngikho aware. Mhlambe ngacacisa kangcono because mina ngazilutho nje. Futhi nje angifisi nje nokukhuluma ngakho unless yeneze mhlambe uzongicacisela kangcono. Asikhulume ngobudlelwane bakho naye before kuze kufike la kukhona namanje babunjani ubudlelwane benu? Angazi ngibe nobudlelwane bakho bhuti ngicela nje aqhamuke yena mhlambe kuba ngcono masikhulumela. Okay, awukazi waba nobudlelwane naye kodwa uyamazi yena? Ngiyamazi ukuthi umuntu ophilayo uphefumula njenganami kodwa nje ubudlelwane cha ayikazi be that deep. Hayi uSibusisi uyazi ukuthi ukhona umuntu ophilayo kodwa ukuthi khona into eke yakenzeka phakathi kwabo
cha udadewethu akazi. We all about to find out njengamanje ukuthi ngempela kwenzakalani phakathi kaSibusiso nodadewethu la esingakwazi ukumbiza ngegama akafuni nokuvela ngenxa yobucayi besituation esimbeka la namhlanje. So thatha ke ithimba lethu esisebenzisana nalo silibeke la njengoba wazi umbukeli ukuthi njalo mengabe siza la kwishow asambi sodwa kodwa ke sihamba nezokuphepha okuyizona ezenza isiqiniseko sokuthi yonke into isesimweni nanokuthi njengoba lesimo sibucayi kanje labantu laba bazoxabana futhi abazola noma abe kuphakama imimoya kodwa bayakwazi ukuthi benze izinto mfowethu kuhamba kanjani? Grand baba. Right. Hayi no, ngigrand nami mabulala mfethu. Ngiyabona ukuthi umuntu osibhalelile namhlanje kwishow ukuthi ufuna afike namhlanje ukuthi uzokhuluma naye. Ufikile impela njengoba umbona nje but akafuni ukuvela negama futhi asisange selikhiphe njengoba ke kade usazi nawe isimo sihamba kanjani. Ngabe sikhuluma lana umuntu wakho ayikho impendulo asinikeza yona mfethu. Zonke izinto esikhulumayo uthi nje ulinde wena ukuthi uchaze kabanje ukuthi kwenzekalani. Mhlawumbe ke mfethu awusiqale nje usithathe usibeke ku-story sihamba kanjani. Ithini indaba yakho kahle njengoba usibhalele la kwishow kwenzakalani phakathi kwakho naye usisi lo sinaye namhlanje. Alright, hayi ngizosichaza istory ngoba phela uthina akafuni ukuchaza. Sure. Alright. Istory kushuthi sikanje sami nalo sisi. Lo sisi lo from kudala yabo. Sifunda isigele ka matric. Besika nje besiclose. Sure. Yeah, yonke into besenza sonke. Break time besihlezi kusika nje siyithupa zegwaye straight. Okay, imake bafo mengabe nihamba nindawonye nihamba ndawonye ezabangani noma niyazwana nje noma mhlambe kunaloko ukuthi niyathandana. Besabangani. Okay. Besabangani sihlezi together nje. Sure. Yeah, because izinto ebezenzeka kuye bengixoxela nami ezenzeka kimi ngixoxela. Sivulelana ifuba si right. Okay. Shuthi okay, silosihamba isikhathi siyazwana ngithi yabona siyakhula futhi sindawonye. Sure. Sihlala khona la endaweni eyodwa. Sifundeksile sonke. Okay, nasihamba isikhathi kushuthi ke silozidlalisana. Sidlalisana uthi kwesinye isikhathi yabo ubuya ngishaya ngokiss into ekanjalo yabo nami umopho kiss lo wamncane noma ukiss lo juli. Yeah, bekuba ibaby kiss nyane enganakekile futhi nakhona. Okay. Hayi lokuhamba siludlala lo mdlalo okay. Hayi kwathi ngenye day okay kwawu deep kiss yabo. Nakhona sanganaka. Hayi lo iqhubeka lento. Kushuthi sathi sadlala kwaze kwafika ekutheni ngize ngithole ngisesimeni sokuthi nginyuke ngomlenze. Ngiyabona. The time ngikhuphuka ngomlenze. Kushuthi nakimi phela avuka amafilimu. Okay. Okay. Naye nginankinga nalo. Okay, imake bafo ngingene nje emlonyeni. Kwenzeka yonke lento le uthe niyakhuluma naye usisi. Nikhuluma ngayo yonke into niyavulelana ifuba right? Ngayo yonke. Kwenzeka yonke lento le wena unentombi yakho nayo unendoda yakhe noma kwenzakalani? Yena benayo indoda yakhe. Engiyaziyo futhi. Okay. Besixoxa ngayo. Sure. Mina hayi ngaku relationship bengabi khona. Ubuyishayela yena. Bengishayela yena. Okay. Si relax because bengihlezi ngibonde naye. Ngiyabona. Okay. Kusho ngabe sidlala aka sidlala ekutheni ngikhuphe nami ngomlenze. Nangikhuphuka ngomlenze ngize ngifike ekutheni yabona sezidlala kanzima. And futhi lo sisi okukhulu yena bese yitshitshi. Okay. Ngihamba umhlanga yabona kubo bemgadile futhi. Into kanjalo. Okay, hayi sidlale. Kuze kufike ekutheni mina ngabe ngimdlalisa. Futhi adlalise game awani. Okay, ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi mina nawe nombukele ekhaya sihambisana. Ubudlala nawe usisi kwaze kwafika ekutheni ukhuphuke ngomlenze. And mengabe ukhuphuka ngomlenze kwaba khona izikhathi la ukhuphuka khona amawala. La ngikhuphuka khona. What do you mean ngalo nkulumo yonke? Mhlambe uthi nje ukuyenza ibe light khona so understand song. Okay, kushuthi yabona sathi sidlala okay. So the time ngikhuphuka ngomlenze. Ngikhuphuka ngomlenze nje ama feelings ami sephezulu. Ukuthi mhlambe kahle sesingalala nanomini leso sikhathi. Into kanjalo. Okay. Kushuthi ke nazi sekunjalo okay nami ngijuluke naye ajuluke. Ayikho inkinga ukuthi mhlawumbe sabangani noma kunjani. Ajuluke nami ngijuluke. Ngiyithole sengimthinta. Ngizobe sithwenza ngasese. Oh, okay. Umthinta ngayo untshangase noma uyamthinta nje ukumdlalisa.
impela ngimthinta ngayo uNtshangase Oh. kodwa hayi ukuthi sengimthinta deep Oh. because useyitshitshi Useyitshitshi. Kahle kahle benisoma. Okay. ngimsoma into kanjalo Alright. hayi siqhubeke lo ngimsoma iy'nsuku yabo uthi nje loziyahamba nangabe mhlawumbe kwenzeke something yena nesoka lakhe abuye ezokhalela ngakimi Azosomisa wena. abuye azokhalela ngakimi asomise mina sibe right kusho ukuthi ngenye day kwasomeka mawala kwathola ukuthi-ke seyabamba seyathwala Oh, useyakhulelwa ke. seyakhulela kwenzeka iphutha kanjalo kwakhulela Ima wakhuleliswa yikona ukusoma. impela kwaba yona Eish. Eish, wasoma mawala ke. kwasomeka mawala kusho ukuthi kwasikujulukeke kakhulu Okay. Alright. Qhubeka mfethu ngilalela. kusho ukuthi-ke nangabe seyithwele okay sesibonile okay seyithwele ya kona kwaba nzima then because uyitshitsha ngithi kubo inkinga yaqala lapho-ke sathi sokwakha iy'tulo ukuthi ongcono akublemeke lo muntu athandana naye kube ngazathi lesi sasithwele esalo muntu athandana naye Itulo leli nilakha nayo dadewethu. silakha naye leli tulo sobabili siyavumelana sobabili then sagcina ngokuvumelana ukuthi isisu uzosinika lo athandana naye Isoka lakhe la ngempela. isoka lakhe langempela elaziwayo kwaba kanjalo Okay. then kusho ukuthi-ke nesoka lazivuma lesisu ngoba phela nalo angithi lalingazi itulo laselakhiwe ngempela futhi Sure. hhayi kwa-right yanganake-ke indaba then the time-ke sey-right-ke wagcina sevulekile esithweni sangasese sey-right-ke Evulwa isoka noma wena. sekuqhubeka isoka-ke Oh, okay. Okay. angithi sekugxila kakhulu nesoka lakhe Oh. hhayi nangabe sevulekile-ke nami sengithi nangabe sidlala naye sesiqhuba loya mdlalo wethu sengingena kahle-ke manje egrawundini Ngoba isoka selikuvule. ngoba isoka selivulile Kahle kahle wena uyavulelwa nje. inkinga-ke ngawabe sivula-ke phela lo ngoba Oh. kwakuphoqa ukuthi manje kube ngakuyena ngoba Okay. mina ngazi sesengonile manje kungelula ukuthi iphume ngami lapho Okay. hhayi-ke ngadlala-ke ngaqhubeka nomdlalo sengigijima kahle nami sengigcwala igrawundi kusho ukuthi-ke ekugcwaleni kwami igrawundi ngathi nangifike 18 kusho ukuthi ngaphinde kusho ukuthi lenzeka futhi elinye iphutha Hawu. Waphinde Khona sowazi wabamba. ukuthi umuntu. waphinde wabamba ukuthi kusho ukuthi ukushisa kwakhe ngathi kusho ukuthi kwakumandla ngoba kusho ukuthi ngafike 18 ngashaya igoli kusho ukuthi kwaphindeka ingane yesibili kusho ukuthi-ke nayo leyesibili futhi kwaphindeka the same story yasekuqaleni because phela ukhona Ukhona umnikazi wequlu. nguyena oliphethe kwaphindeka the same story kwawuye futhi ubaba wale ngane leyesibili futhi hhayi kusho ukuthi-ke nami angazi noma ngabe kodwa ngabe sengihlulekane ukuwubamba because nalo muntu besizwana naye because umuntu wakhe akasiyena umuntu ohlala naye isikhathi eside umuntu obuya hamba ungahlali khona la because lo muntu la elokishini yabona ngibona njalo sabangani si-right hhayi ethi nangabe mhlawumbe-ke engekho busy lapha kwesakhe eze kusho ukuthi uzongihlalisa ngalesi sikhathi uzongihlalisa nami phela nginama-feelings Sure. nezinto esiyibukayo laphana ku-TV yabona zijike zivusa imizwa lo muntu vele sengike ngalidlala kuye Ukuhlalisa nje seney'ngane eziwu-2. Sesiney'ngane eziwu-2. Lwabhuti azi ukuthi ezakhe Azi kanti ukuthi ezakhe. nina nazi ukuthi ezakho. ngempela Okay. kunjalo. Hhayi kusho ukuthi-ke hhayi kwakuthi-ke wayeshisa kusho ukuthi-ke hhayi yathi nangabe sidlala le movie yayidlala kwaphinde wanyuka ama-feelings ngathola futhi-ke Usumphinde eduze. sengimphinde eduze ngoba yena wayela eduze wayela engasuka eduze futhi indaba yayiba lapho ukuthi wayeseduze mina ngase ngimthatha as njengomuntu esesincedisana naye hhayi sancedisana-ke kanti sezophinda bambe isithathu ingane Shuthi nje udadewethu uney'ngane eziwu-3 zakhe ezithi wena. impela seney'ngane ey'ntathu because lo bethi nangabe buya la ngathi usebenza ngakhona lo kuyisoka lakhe langempela Sure. bethi nangabe buya abuye uthole ukuthi lo usebambe Afike naye azoqedela. afike naye aqede Oh. the time kusho ukuthi sikhulu isizwe
sikhula naye seke wangena impela yiko ngithi izingane lezi impela ezami impela Ezakho. sadlala naye Ima-ke mfethu ngiya-understand okokuqala ukuthi kwakungelula ukuthi kube khona i-protection cause wawusoka Yeah, lacishe lashibilika langena phakathi-ke wamitha kumama. Impela. Kwesibili nokwesithathu i-protection nani ngayicabangi menidlalisana inkinga ukuthi yona bhuti kwakuvele kuphuthume kanti uyashisa nomama usho uyashisa njalo. nomama uyasheleka Ehhe. uyashisa mawala then shuthi-ke nami angazi kokube kwenzakaleni kodwa ngathi kushuthi ngi-strong angazi ngiyibeka kanjani because kwakuba yilo mzuzwana ngilo mzuzwana yabo ngibe nami ngibe right futhi singanaki kuba yilokho then iqala indaba sengimuzwa sethini usebambile Okay, so wena-ke mfethu Njangazi, what makes you so sure ukuthi le y'ngane lezi zontathu ezakho ebeyikhona nalo amlisa lo? into engenza ngibe sure ukuthi ngendlela esasidlala ngayo sadlala kakhulu then nalo mjidi because umjidi wakhe umuntu ongahlali naye isikhathi esiningi Sure. yileyo into engenza ngibe neshow because mina naye umdlalo esasudlala oba nesikhathi eside okunalo umjidi. Okay. I know. Dadewethu usuyithule kakhulu-ke kade ngisakhuluma nawe angazi noma usazothulani manje noma usuyitholile into ezoyikhuluma as ubone ukuthi umfowethu uloke nje ekhipha amabhomu zonke lezi zinto ayisho bafo izinto ezazi yabo ngoba ngithulile nje ngilalele engikupika phayo kuyena ngathi yena umuntu lo ofuna ukuhlangaza umndeni wami ofuna ukuchitha umndeni wami ngoba ngithule nje ngiyamlalela ingane zakhe futhi akuyenzi sense kumina angifuni qhamuka ngakwenza umqondo ukuthi ungisukela kanjani ngishadile nginomyeni wami uthi ingane zakhe namaplans nabo ukuthi ingane zakhe ngiyakubona lokho ey'ngane kodwa zonke lezi zinto mhlawumpe ayibalayo ubafo ukuthi wena umsomsile one awugcinanga ngokumsomisa wathi noma usunawo umuntu wakho waloke nje umnikeza zaze zabantathu iy'ngane. Cha akusile iqiniso lo kwamanje futhi benginika yena ngiqamba benginikani cha bunginiki ikhekhe benginika bengibusisa because bengiba naye lo muntu sibuka ama-movie naye ama-movie enza ingane siwabuka naye ama-movie enza ingane na after movie unangabe uyibuka i-movie nomuntu wesimame uyindoda nawo ama-feelings mana sengikwazi isikhathi esingaka unesibindi sokuthi namhlanje uzokhuluma lezi zinto ey'khulumayo namhlanje cha ukuthi iqiniso mina nasuka kuphi ungazelaphi wena ungazelaphi ukuthi safunda isikole namhlanje uzokhuluma ukuthi ngabe ngikukhiphe ube wazi ukuthi ngumfazi womuntu ngizokhuluma lokho okhulumayo kanjalo ngami Okay-ke mfazi womuntu ubungamuphi nikhekhe? cha bengingamuphi ikhekhe futhi inkinga ukuthi siyaphila njengamanje Cha phela ngenzela ukuthi ngihambisane nanothu. cha ngaze ngimuphi nje ikhekhe hayi ikhekhe benginika futhi lokho nje ngeke ngikufise ikhekhe benginika ngoba nazi iy'ngane zikhona zidala imali lezi ngane ngizokubuza-ke lezi ngane lezi oziklemayo ilezi ezami ngibize khona usokhuluma la ufake iy'ngane zami kuyona le mess lo ukukhuluma ngayo cha ukuthi iy'ngane mina ngicela nje iy'ngane zami ukuthi zikhule zimazi ubaba wazo ungafisi bakwazi uhlala naye nje ubaba wazi kumele amazi cha musa ukugqokisa umjida amakhokha angamlingani ngicela ukubuza mana lezi ngane sikhuluma ngazo singakanani mhlawumbe ngoba sikhuluma ngey'ngane ezincane mhlawumbe ama-triplets athola izolo sikhuluma iy'ngane engakanani la cha iy'ngane zami kumele zekhulile iy'ngane kodwa ekukhuleni kwazo kumele zikhule zimazi uyise ubona namhlanje kumele zimazi uyise wena angithi bufihla ngithi bengifihlela bani ubahlala nawo bakwazi wayifuna ukulema iy'ngane zami cha wena yekela ukukhuluma amanga kumjida wena yekela ukukhuluma amanga kumjida uyamkhulumela manje angimkhulumeli ukuthi ngeke umkhulumela amanga lalela-ke ngikutshela kolokho okuzamayo ngeke uze uphumelele ngikutshela angeke nje uze uphumelela lokho okuzamayo nje ungichithela umshado wami mina nje lalela umuntu wami akusinto okugidela nje ayizugidela wena uphuma khona uzothi uney'ngane wena yekela nje ugqokisa umjida amakhokha angamlingani iy'ngane zami uhleli nazo buka ubusonkela isikhathi iy'ngane zami buka ubusonkela isikhathi uzobuza uzothi iy'ngane zakho bufihla nje lezidlane lezi ngane uzothi zakho namhlanje la esifunda khona yazi usikulu fees umalini ngokubuya uzothi iy'ngane zakho namhlanje kube wanginika ithuba ngangiyozama nami njengendoda lokuthi uveze ingane ebuye ngakimi ngiyivezele bani ungahlalisi nomuntu ongasiyeni uzazele ingane zakho wena uzazele ukuthi ezakho
ngobuza bengizazi ingane uzaze nini bengizazi wena bungaboni lezi embili ukuthi ziyafana nalengane ingane zami zifana nami sifana nomyeni wami lengihlala naye so wena lokho okhulumayo angikwazi kwakho futhi lokho kuhamba kukhulunywa abantu ngaphandle umakhelwane bethi ingane ziyafana nami kuhamanga basuke bekhona umakhelwane usuyenza nami lo ngane lothe yakho namhlanje basuke bengekho kodwa mina nginayisho ukuthi ingane ngazenza nawe angifuna sibonke amakhelwane bakho-ke mina ngitshele ngase kubona igidele mina umendo wami ngiyacela nje bandla ungathi uma ubhorekile nje uzogidela umendo wami mina umsiza unjena-ke futhi ngiyacela nje ezami iy'ngane futhi uzikhiphe ngiqala le ndaba ubanje njengoba umbona yabona mina ngishadile nginey'ngane si-right futhi siphila impilo emnandi kabi ngikutshela ungalinge nje ungizele nalezi iy'nsolo zakho inkinga ingane ikhule esibongweni esirong wena sikwazi isibongo esi-right for iy'ngane ukubone nini lokho isibongo esi-right for ingane yilezi ayikho leyo nto eyikhulumayo ayikho lento eyikhulumayo ayikho lento eyikhulumayo wena uzokwenza iy'ngane zikhule zingamazi uyise wangempela uyise uhlala naye angazi ngizokushoya ngaphi lento yabo ngabe ngilibele ukuzama nginga-entertain yikhona lokho okukhulumayo ukuvele uthi ufuna ukukhuluma namuntu esirazi ngiyaqala ngikunika indlebe ngiyakulalela uzongitshela indaba zey'ngane ukuthi ezakho wena lentshebe yakho lokunika ingane ngizwe ungizwisise anginazo iy'ngane zakho mina Okay. Dadewethu, ngithe ngabe ngikhuluma nomfana Ntshangase. Anginazo nje ingane zakhe. Wabika indaba yokuthi kwi-firstborn yenu noma le athe yenu nenza ngisho itulo lokuthi nisho ukuthi ingane akube sengathi amfowethu lo shade naye manje. Yonke leyo nto uyazi wena. Hayi yabona etulo nani kuyazi yedwa mina likho itulo engalikhanda. Uyangizwa bhuti wami alikho mina ingane engihlala nazo zintathu ingane zomyeni wami engishade naye. Angimazi and-ke noma sekuthiwa-ke into engihlezi ngimbuza noma sekuthiwa-ke bekuthiwa eyakhe-ke lathi uyiklema 100%-ke yona ngoba lenye uthi into yebo lenye uthi eyakhe angithi ngiyabuza mina ukuthi uma ngabe eyakuleya ngane uzothi ingane wayilahleleni imezo namhlanje angeni uye lo wefihla futhi impela befihla ingane sakhe itulo ukuthi ingane soyinika lo athandana naye yileli itulo salenza savumelana sobabili uzothi ngelinye ilanga uzongijikela ube namhlanje uthi ufuna ingane yakho wasuvumelana yedwa manje ngoba ngithuma ngithi wena usisenza itulo azivumanga sobabili mana-ke yeke itulo lelo asithi-ke sekuthiwa salenza angivumi ukuthi ngalenza itulo ungizwe kahle ake kuthiwa salenza-ke lelo tulo-ke singahamba nganikeza umyeni wami ingane wena-ke sonke lesikhathi uthule ingane uzofika ukuthi isinoma wakho senza itulo ngobani mina bengizama ukuyikhuluma nawe le ndaba ungangizwi ingakho yakuhlula nje kwasekuqaleni inkinga yakho ukuthi umuntu o-responsible njengoba uzenza ubaba ongathi u-responsible manje wazosekuqaleni wazi ukuthi ngimithi uthathe i-responsibility uthathe ingane usasiyikhulise kube yakho njengoba wena uclaim ukuthi koyakho angithi mana awushongo ukuthi usababakeni ukuthi le ndaba izovela njengoba senziingane lendoda yakho mina ngase ngenza itulo nawe ngase ngisaba basekhaya mina wathi usababakeni ngoba awusahamba umhlanga wena ngithi wena ungilwelanga wena ungavumelana nawe kule itulo ulanga wena wathatha ingane lo ishoyo okhuluma ngayo othe yakho wathatha lelo gazi lelo walipha omunye umuntu angithi uzobuya namhlanje angiliphanga lo inkinga yaba kuwe ngoba awuzange ufune ukuthi leyo ngane yenza mina ayikho nje into engayenza mina ngangiyazi ingane uthi 100% uzohlala nami umuntu owengazi la ukuthi ingane yakhe noma cha uwa ngithi kodwa still noma ungane ashonga na 100% wathi ayiye lapha ishiye kanjalo nje ishiya azikho ingane zakho anginazi ingane zakho mina Yabo la asibe sizolungisa. Anginazi ingane zakhe kodwa. Siyabona ukuthi le nkulumo yenu ngeke iphethe kahle mengabe ngimdedela lo enkhuluma noba utho. Niyabona ukuthi ziningi impilo zabantu ezingena la. Kokuqala kwaqala kade la uNtshangase la kuwena nalala noNtshangase kwagcina lapho kwavela ingane yokuqala kwavela esibili kwavela esithathu. Okusho ukuthi manje izinto ezingena la i-firstborn, i-secondborn, i-thirdborn nomyeni wakho uqobo naye kuNtshangase. Yabo akusathinteki manje umndeni wakho kuphela sekuthinteka nomndeni waNtshangase thinteka nabantwana uye kodwa uqalile lokho uyena oyiqalile akakwazi ukuphuma lapho khona bhuti wami azovumbuka mina ngiziphelele impilo e-right ngihleli kahle ney'ngane zami azongitshotha ufuna iy'ngane zakhe ubeke sonke lesikhathi iy'ngane gijima egcwele umhlaba wonke namhlanje ebezikhuliswa ubey'ngane zikhule zithi baba kubani uzongitshotha iy'ngane zakho ngeke uzukubone lokho-ke mina anginay'ngane zakho nje phinda la okulo mgodo ophuma kona ofuna iy'ngane zakho khona anginay'ngane zakho mina kodwa-ke sisi ngoba manje yonke into ayikhulumayo ubapho into oyiphikayo angisho ukuthi u-right yonke into ayikhulumayo izo nje indlela akhuluma ngayo izindlela akhuluma ngayo ungamnika ikhekhe mina wanginika ikhekhe phezulu ekhekheni wanginika ukhrimu
zazi ngeke zibe khona ingane lalela phinde yabona uphuma khona ufundele ukukhuluma okhulumayo uphinde khona la uzothola khona ingane zakho mina ungiyeke nje emshadweni wami yabona abakunika khona amakhekhe usubuye usungibiza ngekhekhe namhlanje phinda khona angilokhe lakho mina ngavela wanginika lento ephezulu ekhekheni angangiyeke nami iza ngetrain wayiphinda kahle yimi phethe into ephezulu ekhekheni ungangikasuli mina wawumnandi nje kwase kwaze kwavela lezi ngizothamela ngiphizana ngekhekhe ngiphizana ngakhekhe mina umyeni wakho cha noma engangiboni kodwa uzokwazi yabo ngoba eclaim kanje obvious uzoyilandelela ngiyamazi uyilandelela into uzoyilandelela izogcina ifikile umyeni wami ukuthi yena ufunana nezingane kumele agcine litholile vele uthi ubuphumaphi kumele lithole iqiniso ukuthi hey la amakhokho agqokile awamlingani uzongimoshela impilo hey hey sizame ngayo yonke indlela ukuthi ufihlakale nevoice yakho futhi soyishintsha yonke lento eshuba lokho mina ayi inkosi yami yonke lento eshuba into ongayazi cha okodwa ingane cha ingane cha mhlambe ke ngangazi futhi akusinto ibiyenzeka njalo kodwa ingane cha angadlaleli nje emndenini wami wakwamnika ikhekhe hayi angaze mnika ikhekhe but musibeka kanjalo wakwalala naye besibadala sivumelana sazi into besiyenza wakwalala naye yebo siyavuma manje kade phika siyavuma cha phela na uyangiembusha uzokhuluma indaba zamakhekhe nangathi manje mina ngumuntu ohamba ephisana ngekhekhe okokuqala mina nginomuzi ngishadile ngihlonipheke kabi kodwa wangiphi ikhekhe yize kunomuzi awungiphanga ikhekhe yabo ndlela akhuluma ngami mina ngizobe ngingamphenduli ngeke ngize ngikwazi ukumphendula umuntu engikhuluma kanje nami ngamuphi ikhekhe kuyini kona lokho nasebancane usiyaphila yes badala kodwa manje sibadala lento enaniyenze kuncane entweni yabo manje sifaka abanye abantu cha kodwa ke ngiyakuzwisisa lokho ukuthi sifaka abanye abantu and angithandi nami ukuthi bafake abanye abantu yabo inhliziyo yami nje kumanje angikho right impela nje kodwa akangezi nama allegations yabona akanabo ufakazi ophatheka azothi yabona muzo emuntwini uyoclaim ukuthi ingane kumele uphathe ufakazi 100% unabo esandleni ukuthi lezi ingane ezami uthi mawukuza ukuthi kungani usho njalo ukhipha ufakazi yena ngeke azangitshela ukuthi omakhelwane estradini bathi ingane esifana nayo yabona inswebu yani ingane ziyafana nami ingane zami mengase manje kubapho athi ufuna ubufakazi noma ufuna indlela zokuthola ubufakazi bokuthi yabona ke mhlawumbe soqala sikhuluma into eright impela lapho ilapho ke la singena khona ke hayi ubufakazi buzatholakala ilapho ke bapho la singena khona ke manje ngicela ukubuza ke mina njengoba sengenze kanjena ke wangimemeza ke ukuthi mina ngamuphi ikhekhe ngathi mangabe seyenzile ke lokho ubufakazi weza nabo ke sithola ukuthi lezi ngane zakhe mina uzongenza njani nangabe uthanda ukuza nazo lezo ngane akunankinga ikhekhe limnandi usengangipha futhi ayikho inkinga uyaphinda uzobe sengakima ngithi permanent sewama nje akasayindawo akusaqambo manga ufuna ingane ufuna mina usafuna mina uyakhala ngithi wena ngizokwenzani nangabe ingane ziba ngale yebo mase kuthiwa ingane akusizona ezakho ke mina ke uzongenza njani ke cha ngoba usashisa phela ukakayiki ukushisa usengabuya ngakini mina nginayo inkinga nalokho ngicela Nkosi yami cha anginankinga mina bhuti ngeke ngiliyeke ikhekhe lishisa ukuthi lihambe nje kanjalo kahle ufuna ingane noma ufuna ikhekhe wakwalizwisa uhlanya ngisho uhlanya bafo kodwa ke wakwazwisa umdoro hayi ngeke umfazi womuntu lo sikhuluma ngayo yabo phela bhuti kodwa umfazi womuntu lo sikhuluma ngayo kune damage oyenzile yezingane ezintathu kuyimanje sizama ukulungisa lokho sizama ukulungisa lokho still wena usabona opportunity ukuthi mengabe umama ezisondeza kuwena uthi nilungise izinto ezizinto ezingane wena usangaphendula ishaye futhi cha angithi ingane sobe sisikhulisa sonke sinayo la yimina yingane umndeni mhlawumbe kumele ngiyibuze la phethe ukuthi yini ofuna ukuyilungisa nomama ufuna ukulungisa ukuthi ubudlelwane bakho nabantwana wazi iqiniso noma ufuna ukulungisa ubudlelwane bakho nomama ashiye umyeni wakhe abuyele kuwena uphinde futhi ummethise yabo mina engifuna kakhulu ukuthi izingane zazi ubabwazi izingane zazi ubabwazi zizokhula zinamasiko akubo babwazi ngizozama mina njengomjiji ukuthi nginakekele izingane ayikho lento ufuna ukuphambanisela ingane zami ngomqondo wena njengamanje into ofuna ukuyenzileyo nje ufuna ukubona ingane zami sihlanye ingane zami zenzelwa amasiko kudala kubo amasiko wrong ekhaya kubo amasiko wrong akuqala nje mina nawe asizange sithandane nokuthandana nje uyakwazi lokho azange nje sisiqale sithandane uyangixana namhlanje ufika uzongiclaima
Awangipha. Cha buti Bengipho kwaze kwavela beka abantwana. kabi ukuthi sasiphana cha. Sasenza izinto zabantu abadala ngokuvumelana. Hayi ukuthi sasiphana ukuthi umuntu uyamupha enye into. Wecela kodwa bafu noma ungaceli Cha. awubone sekufika. Yabona esinokubhuti sazana kudala from esikoleni so bengadingi uze kucele ukuze kuthini bese sidlalele nje kwenze ngoba namnyeni wami umuntu osebenzela kude. So ngaleso sikhathi ke yabo witness of the moment ngaleso sikhathi hayi ukuthi bekuyinto yanjalo bengiqala namhlanje sifike sethi umndeni wakhe umuntu ozoclaima ingane zakho ezintathu zonke kusho ukuthi lo muntu uthi ni umndeni ni kahle kahle ukuthi ufuna ukutshontsha umndeni wakhe na kulo wakhe. Ngizame mhlawumbe ukuthola iqiniso kwenkulumo yabafo bafo uthe uyayibona ke lezi ezimbili ngoba abantu abayifanisa naleyo kuqala bathi leyo kuqala ingane une-show 100% sure ukuthi yakhe ngenxa yesimo eyenzeka ngaso nanetulo enalikhanda ukuthi nigcine nithe ya baba wakwabo. Mina engakusho ngicela ubufakazi balokho ukuthi eyakhe yabo lokho akushoyo ukuthi sasoma yebo kwenzeka yabo mina kodwa umuntu wangibreak umyeni wami lo enginaye namhlanje wangiqala ngiyitshitshe phezu kwethu lesiyakhile ukuze kwenzeke sengazi umyeni wami Shothi umyeni wakho uyitshela ukuthi uyena yedwa walala nawe. uyena kuphela vele walala nami ukusoma nokulala kufana ukusoma nokulala kufana Wakumithisa emva yabo njengamanje siyangimithisa naye lo muntu ufika aphila uvuma izinto ey'njalo usuyayivuma manje le ngane yokuqala ukuthi mhlawumpe kwenzeka ekuqaleni kodwa buyiphika le ngisho mina ukuthi kusoma yebo sakwenza kodwa ingane cha ingane nje angeke ngize ngidlaleleke mina ey'nganeni zami ngizozipha umuntu mina engamazi uqhamukaphi angimazi ukuthi uphumaphi. Ningase kuba fathi mhlawumpe ufuna ukwenza izinto ey'njenge-DNA just to find out ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani ungamnika opportunity kanjalo. Hayi lolo DNA angayenza kodwa nakho ngiyamtshela manje emehleni ukuthi lezo y'ngane akuzona ezakho akuzona ezakho. ingane zami ingane ingenziwa leyo DNA just ukupruvela wena-ke ngoba phela kahle kahle uyazi angazi ukuthi iy'ngane zabantu ngikade ngisho kade usuka la usuka khona ubungwephi iminyaka yonke le usuka lela usuka khona uzongihliphizela wami umshasha uthi wena usukhathalela kade uhamba khona kade undiza ney'kebereshe zakho namhlanje sathi ukuthi buye uzomoshela mina impilo. Mina into ebengiyizama ukuthi ngikhulume nawe mina what at stake for me mina impilo esengiyibhildile nomndeni wami mina uyangicabangela wena awufuni nengane zami yazi mina ukuthi ngiqale ukukhandela umshado engikuwona uyazi mina bengisezile iy'nkinga zakho ngiyazazi bekhona on the sidelines akazi bekunjani ngaphakathi iy'nkinga zakho ngiyazazi that is why bengisiza nami to distress mangaba kunzima emshadweni wami. Yabona-ke nithe bengimsiza distress. Abutambu yini enenzani nibe neshow ukuthi iy'ngane zakhe kanti ingane isikhathi esiningi besispenda nawe nomyeni wami bengilala naye kanti ukwenza ingane kuthatha isikhathi esingakanani anginayo ishow ukuthi umyeni wakho bungalali naye njalo yes ngiyakuvuma ngoba lokho akahlali nawe ngiyakuvuma lokho kodwa ukwenza ingane kuthatha isikhathi i-second eli-1 1 second ngingalala nawe namhlanje ngilale naye kusasa ngimithe ngakusasa esihamba yena ngisale nawe ngakusasa ngiye kuwena futhi uzothi ingane yakho ngoba unina saveka uthena sayeva kayi-1 hayi msukudlala ngangiyaganga nje ngoba umyeni wakhe akahlali manje uzobambelela ekutheni akahlali-ke umyeni wami-ke awokhe kulungile akahlali-ke kodwa okusalayo uyakora iy'ngane zakhe okusalayo noma-ke ehlezi engekho okusalayo yini ingane efane nami zingafani nayo ufuna zifane nawe ingane azifani nawe yini ingane efane nami zingafani wena ufuna zifane nawe azifani nawe angazi noma uthunyiwe yini ukhona ukuthumile mhlawumbe cha akekho ngithumile mina ngizocela ingane zami ngathi uthunyiwe ngeke ngiyakusola ingane mina ngiyakusola uthunywe impela wena akukho nje iy'ngane zithi yikhula lokhu okokuqala lokhu sekukhulile uye uzoprova ukuthi iy'ngane akuzona ezakho into engiyibuzile ukuthi masithola-ke lezi ngane osakuzona ezakho igama lami uzolihlambulula ngani uzoligeza ngani phela mina njengoba ngila mina ngumuntu ophingile mina wathatha iy'ngane zesibongo wazisa kwesinye isibongo ungathatha iy'ngane ngazisa la engishade khona kwawulo mndeni shuthi ngikuthela ngehlazo futhi bakhulisa iy'ngane ngithi-ke mina masuthola ukuthi lezi ngane akuzona ezakho-ke yabo njengamanje bhuti njengamanje from now on mina into esengicela ingane zami angizene ndaba nekhekhe lakhe elishisayo anginazo iy'ngane zakho mina hambe la phuma khona ufuna iy'ngane awukwazi zakho phela bafo ukuthatha iy'ngane singakabi nabo ubufakazi obuphathekayo webhuti yabona leziya ngane ngisho ubuka ngisho amehlo uyabona ukuthi leziya ngane zakantshangase uyabona nje akunantshangase la akunantshangase nje magceke ungangihlanyisi mina ungangihlanyisi anginantshangase yabo nje kwalesi sibongo nje angisifuni nokusibona nje akunantshangase laphana ungisiza akunantshangase ayiwele ngokuthi wenze i-DNA wena anginankinga kulungile ngakwenza lokho
mhlawumbe singazama nathi njengeshow ukuthi silekelele sikwazi ukuthi sinisize nenze i-DNA. Ngabe ngisizile. Nina noba u2 akekho. Ngoba kuyafana noma ngithole lezo ingane bekwezakho bengayazondle ngalutho. And wena ubhizi naye wazi ukuthi unkosikazi yomuntu. Nawe futhi awukho right, yabo? Lezi zinto awuzenza awazi kahle ukuthi intombi yomuntu kwaze kwaba unkosikazi yomuntu but still waqhubeka walokulala naye. Namhlanje usabuyile. Nanamanje usaqhubeka. Usaqhubeka cha, hayi ukulala usaqhubeka usabuya. Uthi indaba yenu Hayi. Anginangani ozoyithola la. Ayikho nje. In fact into engiyikhuluma nawe ilento ukuthi into esinganisiza yona njengeshow ukuthi nenze i-DNA yabo nathi ke phela ngeke vethu siye all out ngoba sasingekho linakala naninakala ngoba u2 nomuntu wakhe yabo and manje sesicabangela umfowethu lo yaya oshade lo sicabangela izingane lezi ezizokhula mhlambe nesibongo esirong nanokuthi ke nawe uthola iphisi naye umama mhlambe athola iphisi ukuthi lento lokuyisho kwazi ukuthi akusilona iqiniso. Hayi mina ngiyicela akunankinga i-DNA ingenziwa ke phezu kwephoni lokuprove ezampela ingane zami ingane zami kodwa i-DNA isingenziwa ke phezu kokuprove iphela akunankinga. Ngingenziwa ngenziwa kusasa i-DNA aphume empilweni yami ke bese aphuma nomphela ungaphinde ubuye angithi angisi anginendaba nawe ingane nangabe sengiyitholile ukuthi ezami anginendaba nekhekhe lakhe mase lo DNA bese yaphuma nje ke manje ngiphumile udumo ngiphumile yaphuma udumo impela uhlale la nomgodi uphuma kona engaziphuma manje Suka umhlaba le uyabuza la. Cela i-DNA iprove uphuma empilweni yami. Okay. So kulekelela mfethu ukuthi nenze i-DNA right but ke sizohamba nje ngo50% asizophuma so yonke into. Then nawe masukhipha u50% just usihlangabeze nenze izinto ngendlela ukwazi ukuthola ukuthi ingane kabani noma izingane zabani. Okusho ukuthi ke mawukuthi uyabona ukuthi i-DNA mhlawumbe ibizwa u3000 noma u2.5 so kwazi usikhiphele 1.5. Yabo? So kwenza konke lokho kuzona zontathu lezingane ukuze sicheck ukuthi ngabe zona zontathu izingane zakho nawe ke mase uyahlangabeza ngo50%. So khipha 50% in as a show nawe usihlangabeze ngo50% khona uzokwazi ukuthi uthole iclosure nawe uthole iqiniso nomama futhi naye athole iqiniso. Anginankinga bafuna ngiyabonga nje ukuthi ningihlangabeze ngibonga kakhulu. Because khumbula lokuthi umfazi womuntu wena wamshaya esayitsheji njengoba umshayi wazi wamithe ingane ezintathu namanje usayimisele ngokuqhubeka umshayi. Mayesho ayikuthi wangishaya khona ingane ezintathu mayesho uthi ezakhe ezintathu. Yes. Awuvumanga ukuthi izingane zakhe but uvumela ukuthi ubumnika. Benginika ubethatha. Benginika besingenankinga angazi kubuye washintsha manje. Kahle kahle bekuyinto yakhe ubethi nje mengabe afika bethatha ini cha nami bengithatha ubeleke ikhekhe bengangiliyeka ikhekhe lila bengangiliyeka nami ke phela ngithatha ke usho kimi kanjalo usho kimi yimi lo sho kanjalo bonginika kodwa la sikhona nje ingenxa lekhekhe elishisayo angani ikhekhe elishisayo lenza zonke lezi lokho ngeke ngikufike mina belethe ikhekhe cha befika zokhalela kimbhuti ngikhampathe ngimenze nje ngikhampathe afuthi uma labe right akhohle inkinga zakhe nendoda yakhe ngimkhampathe naye angikhampathe naye namhlanje uyabuza uthatha lokho kwendoda yami cha akaqani ngicela yabo seyiningi izinto zendoda yakhe azithathile manje uyabona ukuthi ngathi niyahambisana nje no hayi ukuthi nawe wrong nawe unika umuntu wabantu ijaza ngala umyeni wami yebo ngiyavuma ukuthi ngamenza kabi hayi kuyi yena ke ngikho wrong again and futhi into engayazi ayikulimazi umyeni wami akakwazi lokho uma-ke ezolimala naye manje ngoba into engayazi uma ezolimala nje manje wena uhappy nje ukuthi uhleli nomuntu uyitshela ukuthi kanti anginjalo kuyimanje umyeni wakwazi ukuthi walalane uyena kuphela mhlawumbe ngisho exoxela abantu yakho ukuthi eyavulwa yimina leyo ukulala ungene phakathi umuntu nokulala ngaphandle akufani yes kunomehluko but uthe umfowethu waqale waloke ehamba phezulu wangagcina ngokuhamba phezulu awukhohlakele ukuthi yena ngizingane zami awukhohlakele wena uright wena awukhohlakele wena lento yenza namhlanje uright wena yabona kube bungezi ukuzokhalela kimi ngaba yikho yonke futhi ngiyayisola ukuthi ngihlangana naye uhlanya lo muntu wena uphilile kube yena inkinga zakhe bekwazi ukuhendisha yedwa ngaba asikho la yakhumbula ukuthi ukuthi walidlisa uhlanya ayi ulethile ikhekhe ngaliza mina yabona nje Nkosi yami uhlanya lo muntu wena bengakwazi nje akangibiza ngehlanya because
mina angizange ngimcela ukuthi ngicela ngiphe ikhekhe lakho uyena owalilela wayile zinto ey'khuluma nje uhlanga impela nje hayi Ngicathi kodwa into esihamba nayo la ebalulekile ukuthi ingane kumele sithole isibongo sazo sangempela njengoba-ke umama esho ukuthi yena uyazi ukuthi ingane zabani ngoba-ke kuyasho kuthiwa ingane yaziwa umzali wayo noma umama wayo yabo nawe mfethu uthe zakho but-ke njengoba sesishilo ezisho ukuthi sizolekelela sikwazi ukuthi sithole iqiniso nge-DNA sokhipha u-50% uhlangabeze mfethu phela amanyalo awenza wedwa ngeke sikhiphe nje 100% engazi ukuthi wawulekelelwa ithini ekwenze namanyalo yabo so thina sizokusiza nje ukwazi ukuthi ulungise izinto zakho then emva kwalokho mengabe senilungisile mhlawumbe ungabuya-ke uze kwishow usuzositshela ukuthi ngempela isimo sihambe kanjani nanokuthi le ngane ome kanje ukuthi ezakho ngokuthi yifana nawe ngempela kunjalo hayi ingane zami sibonge nje nakwena dadewethu ukuthi noma sibucayi kakhulu lesimo usihloniphe uze la kwishow noma singalibizanga igama lakho nokuvela futhi ungathandanga nathi futhi sikubonanga ukuthi sikuveze ngoba uthe nje mabe sifunde i-email yampe sisabona ukuthi lo daba lishuke kakhulu siyabonga isikhathi sakho cela-ke uhloniphe umshado wakho uhloniphe umyeni wakho ungahambi unikeza abantu ikhekhe ngoba uzonikeza iy'nhlaya okay ngempela hayi yena kumele aqoqe kodwa aqoqe esebuyise iy'ngane zakhe so sizokuthola lokho mfethu mase sikutholile wena sokubuyisa la sokubuyisa silethe la kwisho uthule ngiyingane ngempilweni yami yonke le minyaka uthule ingane ngingathula uyangibuyisela wangilethela ibheke phezulu wangisukela kodwa ema njengoba umbuzo ukuthi akakwazi ukuthula mhlambe wayethula ngalezi khathi noma angimazi awuthula uyangazi yangixaka mina bongobe sebuye senjena nje yangixaka mhlambe baningi abantu abazi ngalena wena utshela ukuthi ungaza uyaphika angiboni ukuthi wethula mina ngingangazi senze lutho mina naye yabo la phuma khona ngazi bamfundiseni mhlawumbe wangimazi ukuthi uphuma phi nje la ukuthi iy'ngane zami zona ngiyacela ubuya lapho uyakhona uzothi ufuna iy'ngane zakho lezi ngane bezidlani sifundaphi yalazi sifunda obani ubufihla nje wena bungafuni kuvela bengisifihlela bani nakuthi bengisifihla sifunani la vela ngithi ukuthi uphuma amaqiniso ukuthi umuntu onjani wazi yona ukuthi zingaphi lezi ngane akusiwena wazi ukuthi zingaphi uzothi bengiyifihla wena wawuhlula ukuyokhalela ebanganini bakho ngithi nangabe unenkinga kwakho namhlanje wawuza kimi ngithi uzokhalela kimi wena okungasho wena ukuthi mama mangakuthi uneyinkinga woza kumina mina ngizoba igqalaba lakho lokukhala kongasho wena ngangengicomplain phela ungilethela ucream ngangengicomplain ke lapho ngangengicomplain lapho ngicela seyivale mfethu ngoba ngempela ngeke iphele le ndaba yethu okubalekile ukuthi isixazululo sisitholile nazo ukuthi-ke kufanele iy'ngane zikhule endaweni e-right zilazi iqiniso nomama futhi abe right kube ukuthi mayimile eqinisweni lakho uyama ukuthi ngempela le y'ngane lezi ezakhe nomyeni wakhe wena uhlukane nabo yabo nazo-ke siyabonga kakhulu kube njani sibonge nakwena mbukeli ngokuthi-ke ubukele ishow yakho noma i-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo uyabona-ke namhlanje besingalungisa umjolo kodwa besilungisa nje amanyala abawenza kudala sizama ukulungisa izinto abazenza kudala sithi sizama ukuhlanganisa sokwenza-ke sokunikeza ama-updates ukuthi uhlanje wazi ukuthi kwenzakalani nanokuthi mengabe sebeyenzile i-DNA aphuma athini ama-results ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show ngakhohlwa futhi ukuthi ungajoyina as a member of this channel ungaphinde futhi-ke wenza izinto ey'ningi kuyona le show njengoba wazi ukuthi-ke sinama-shows amaningi ahlukahlukene enzeka kuyona under this channel igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel siyabonga kakhulu ukubukela kwakho